Ezibhlungu azipheli kudutshulwe umculi welikompo ngapha eLimpopo igama lakhe bathi uAdifeli Lasbona Maimela, also known as uFugo. So indaba ithi izolo ngabo 2 ekseni, izolo 7 April ekseni, uFugo bathi bekasuka lapho bekasuka khona aya kwakhe ku apartment yakhe esePolokwane le ayirentile. Hayi ke kanti ulandelelwa abantu abawu2, right? Hayi ke umntana abantu bathi uyafika kwi-apartment yakhe, intombi yakhe imlindile laphayana. Hawu makafika laphayana lemgulukudu lena ingene laphayana, mayingena hayi kuthiwa nje kwacatshwana kanjalo, oyi1 wagcina sekakhipha isibhamu. Makakhipha isibhamu kanje uzodubula ubani uFugo. Maceda lapho utshela umngane wakhe ukuthi mfethu masathe umuntu lona simhambise esibhedlela. Hayi ke okwangempela ke, and then from them abaceda lapho bazoya station samaphoyisa. Bafike laphana batshela amaphoyisa ukuthi kunabantu thina esibadubulile, labantu laba bebathumbe umuntu wesifazane, so besinceda loyo muntu loyo wesifazane. Hayi ke kanti mabasachaza amanga emaphoyiseni kanti kuzongena ucingo luvela kuphi? Luvela laphayana esibhedlela. Bathi kunomuntu oceda ukushona khona manje, lo muntu lona baye bamdubula in. Hayi ke amaphoyisa bavele bababambe laba babili. Okay fine, bababama kanjalo kuyena. Hayi ke so manje i-manager yaka Fugo, which is uPoteho, uye wakhipha i-statement khona izolo ukuthi hayi okwangempela vele uFugo gayizini ushonile, uye wadutshulwa. Kodwa ke kuleso statement sakhe akazange asho ukuthi cause of ilentuzana ukushona kwakhe yini. Kodwa ke angithi nayazi iDaily Sun iye yathola nje amalentuzana, ama-sources, right? Several sources baye batshela iDaily Sun ukuthi hayi phela labantu laba bebadubula uFugo bekuyi-boyfriend yale ntombazana uFugo bekanayo ngalelo langa lelo. So lo muntu lo odubule uFugo kahle njena uyi-tow truck driver, yes, tow truck driver, yes. So nje kuthiwa nje kusho ukuthi bebalwela ini intombazane indaba. So hayi ke washona kanjalo unfortunately kena uFugo. Kodwa ke sisalindile ukuzwa from umndeni ukuthi uzongcwaba nini. Sijabulela nje ukuthi imgulukudu iboshiwe. Lokho nje siyakubonga. Guysini ngicela ukuthi nibe safe out there. Please man, ezinye izimo nizame ukuthi nje angazi nithola indlela nje ukuthi nizibe ezinye izimo nje empilweni. Ngiyanthanda guysini, ngiyanthanda namanje ngisathi ngiyanthanda sana. Guys, if it's your first time here, please don't forget to subscribe and hit that notification bell, and please don't forget to give this video a thumbs up. Ngiyacela bantu ngenithanda.